Izindaba ejame ngomkhonto phezulu omzimvubu empondo zimakopela ibhanzele ngomanyasa ubezalwa umadwana lapha kwadukuza kwesikashaka siyakhuleka nina besilo la ku SABC 1 ngabe ngenza iphutha uma ngikushiya ngaphandle nawe umbukeli wethu osibuka ohlelweni lwethu olusebenzisa ubuchwepheshe besimanje iDTT ithimba leindaba zezulu seli-DDL zokhumbula mbukeli lugobile udondolo lukaZulu njengoba kuguqe ibabazane emahaqa naze inohlonze kusihlwa nje ngaphandle kwandunankulu obenjengalo ubefana ngamashini enkonzo ushaka eyakwazi ukubumba isizwe samaZulu. Undunankulu sizwe samaZulu nobephinda abe umsunguli we-IFP inkosi uMangosuthu Buthelezi uzotshalwa ngoLwesihlanu ngemva kokwedlula emhlabeni eseneminyaka engama-95 ubudala wedlule izolo. Shame Soalisa Sekumenyezelwe ukuthi undunankulu sizwe samaZulu nobephinda abe umsunguli we-IFP inkosi uMangosuthu Buthelezi uzotshalwa ngoLwesihlanu ukuzwa kabanzi ngalokhu sixhumana ngqo nendatheli yethu uSimphiwe Makhanya eSolundi. Mngoni asikubingelele sikwamukele endabeni zosuku. Cebisa ngibingelela kwena kanjalo nombukeli wazo izindaba ngalesi sikhathi ngisho impela ukuthi kusukela kusile namhlanje bebelokhu beqhubekile njalo nokutheleka abantu balapha ondini kana namaphethelo nabaqhamukane endlangothini ezahlukahlukene nawo amaqembu ezombusazwe kanjalo nabaholi babawo amaqembu ezombusazwe abaholi bezenkolo ukuzodlulisa ke amazwi abo enduduzo lapha kwaphinda ngene Olundi kulandela phela ke indaba zokudlula sithi ke zokukhothama kukaShenge esizithole ke izolo ngeindatha kusa engakubalula ke ecebisa ukuthi abaholi abebefikile la esikwazile ukukhulumisana nabo omunye wabo uDokotela uZweli Mkhize oyilungu lesigungu esiphezulu seANC nowasebenza kakhulu ke naye uShenge ngesikhathi esangunduna enkulu ke walapha kwaZulu Natal umchaze ke njengomuntu ke obeqotho futhi obezimisele ukuba kubona ke intuthuko yenzeka ke kuzona zonke ingxenye zesifundazwe waphinde ke futhi ke olithinta futhi nodaba phela ke esingeke sakwazi ukuthi silizibe udaba ke lwenqushunqushu ezaba khona phakathi ke kweqembu iIFP kanjalo ke neANC ngeminyaka yabo 1980 kuze kuya ke kuminyaka yabo 1990 ukubekile ke kwacaca ukhabazela ukuthi yebo umlando ngeke sakwazi ukuguqula kepha ke yena ubone ngathi ke uShenge wabani obambe iqhaza limqoka ekutheni ke kugcine kunozinzo lapha esifundazweni sakwaZulu Natal ke kunokuthula kunokubuyisana phakathi ke kolamaqembu omabili ngikhuluma ke ngeANC kanjalo ke futhi neIFP esingakubalula ke ecebisa njengoba usushilo ke ngaphambilini ukuthi ke kugcine ke kukhishiwe usuku lwawo umngcwabo noma singathi ke lokutshalwa kwayo inkosi uMangosuthu Buthelezi kwathiwa ke ngoLwesihlanu kuzokuba khona ke inkonzo yokumtshala ke yena uMangosuthu Buthelezi lapha einkundleni yezemidlalo Olundi bese kuthi ke ngawo uLwesithathu kube ke usuku ke lapho lwenkonzo yesikhumbuzo okuzoba ke nakhona elizokwenzeka khona futhi lapha Olundi cebisa kuningi ke osokushiwo ngaye umholi ke uMangosuthu Buthelezi ikakhulukazi ngeqhaza lakhe kwezombusazwe futhi uphinde ubheke futhi iqhaza lakhe lokuba nguNdunankulu wesizwe samaZulu zokhumbula phela ukuthi ke usesebenze ngaphansi kwamakhosi amathathu alapha kwaZulu njengoba ke ekhothama nje ube ngaphansi ke kwayo inkosi uMisuzulu kaZulu ethini ngizokhumbuleka ke futhi ukuthi ke indodana yakhe uShenge umntwana ke uZuzifa sike sakhuluma naye ngaphambilini ukubeke kwacaca ukuthi ngezikhathi ke noma singathi ngeinsuku zakhe zokugcina uShenge ubengaphathekile kahle neze ngesimo sobudlelwane bakhe kanjalo nesilo samabandla lapha ke esamaZulu uMisuzulu kaZulu ethini ngoba ke phela ke bekukhona lokho ke ukungaboni ngasolinye ikakhulukazi ngodaba oluthinta ke iNgonyama Trust nokuqokwa kwakhe usihlalo weNgonyama Trust uShenge ke uke wakhuluma ke nathi futhi abezindaba wakubeka kwacaca ukuthi ke yena lokho akumphethe kahle futhi ke ubona ngathi ke ubudlelwane bakhe nesilo esikhona njengamanje abusekho ke buhle njengalokho ke babukhona ngaphambilini ngaphambi kuba ke abeko ke umdlokombana esihlalweni ilokho ke esingakubika kuleli qophelo ecebisa ngokuphinde kusicacisele ke futhi umbukeli ukuthi ngoLwesithathu kuzokuba khona ke inkonzo yesikhumbuzo enkundleni yezemidlalo lapha undeni bese kuthi ngoLwesihlanu kubeke inkonzo yakho singathi ke yokumtshala ke uShenge lapha futhi ondeni cebisa
Yebo Mnguni, sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Uma ngabe sithola elinye ithuba ngeke ngikubuze njengoba ngiyazi ukuthi umuntu ahlale abe nengxoxo nayo imbabazane emahaqa. Sibonga kakhulu lo mbukeli ke intatheli esimkantshubomvu yala SABC ezinze eThekwini uSimphiwe wakwamakhanya. Kusenjalo inkumbi zabantu isalokhu ingenile emzini wakaphinda ngene ukuyokhalisana nomndeni wakwaShenge. Izakhamuzi ezakhele isizwe sakaButhelezi kanjalo namabutha aqhamuke ezifundeni ezahlukene KwaZulu-Natal bangena bedidelana kwaphinda ngene selokhu kuzwakale indaba zokukhothama komntwana. Ibamba bukhosi la kwaButhelezi likholelwa ukuthi umntwana wakaphinda ngene ushiye esikhulu isikhala ngaphandle nje kobukhosi besizwe sakhe. Angikhuluma iqiniso, uNkulunkulu ozosisiza njengamanje ukuthi undunankulu ozolandela uzoba yiluphi uhlobo. Ngoba ngaphandle kwaNdunankulu obenjengalo ubefana ngamashini enkosi uShaka eyakwazi ukubumba isizwe samaZulu. Nabalandeli beqembu le-IFP bangena beshintshana ukuzobhonga emswaneni kwaphinda ngene. Thambele umuntu obesiphethe osihola ngeqiniso osihola ngakho konke okuhle and kubaluleke kakhulu ukuthi mina ngibe khona la njengomuntu osiphathe ngeqiniso esizweni sonke sisonke. Kusho likhulu kakhulu sisonke siyiqembu ukuthi siphume ngobuningi bethu sizomela umuntu osiholile nje osiphathe kahle ngenhliziyo emnene nenhliziyo. Usotswebhi omkhulu we-IFP uthi ingcabha manje seyisele nobuholi obusemandleni ngekusasa leqembu. Our responsibility is to ensure that we uphold his vision, uphold his legacy, and that is the responsibility. And that's something that I hope all our leaders within the IFP and outside would adhere to, in that the legacy and vision of Mtwana. Ifikele mathupha iANC olunde esifundazweni KwaZulu-Natal njengoba ibiyobhonga emswaneni kulandela ukukhothana komntwana wakwaphinda ngene. Ilungu lesigungu esiphezulu kuANC uDokotela uZweli Mkhize uchaze imbabazane njengomuntu obenolwazi olunzulu kwezokumbusazwe. Ilungu lesigungu esiphezulu ANC uDokotela uZweli Mkhize uthi likhulu iqhaza elibanjwe imbabazane kwezombusazwe. Ngokusho kukaMkhize yize kuye kube khona ukungaboni ngasolinye kwezombusazwe kodwa ulwazi lukaMntwana wakwaphinda ngene oluyinqa izivele alikaze lahlatshwa inhlali. He will not give you the history, he will give you practical experience, having at the center of all of this. This was the value that he brought into all of this. Kusenjalo ilungu le-IFP eParliament inkosi uMzamo Buthelezi uthi ngenkathi ezolezi indaba ezibhlungu into emkhathaze kakhulu emoyeni wakhe ukuthi asibange sisafezeka isifiso sikaShenge sokuthi i-IFP ne-ANC bethelelana amanzi. Uthema indaba sizizwe umuntu lesihambile yodwa mina into engikhathaze kakhulu. Ngikhumbula amazwi akhe ayiwakhuluma ebhekiseni umongameli wezwe. Ngabona kababa emlalele nabamuzwa ngicabanga ukuthi kukhona ukusheshsha kwafanele bakwenzeke kulezi ndaba engake nikhuluma ngazo. Ngoba umntwana expressed a sincere plea to the President of the Republic ukuthi my last wish before I shut my eyes ukuba ngibone i-IFP ne-ANC ukureconcile. Kusukela izolo ngenkathi iqubuka imbiko ukuthi usekho tema umntwana wakwaphinda ngene selokhu engene njalo amazwe enduduzo. Mbukela imbabazane emahaqa beyaziwa kakhulu ngezinto ezithinta ukubuswa kwezwe kanye nje nenhlalo yabantu kanti usungulo oluzibunubunu belingagcini lapho belinegalelo elikhulu kwezithinta amasiko kanye nendlunkulu kaZulu njengamanje ke sixhumana noDokotela uGuguma Zibuko oyincitha buchopho kaSomlando kanye nosolwazi ubheka imngoma eZulu dlakadla nawe Dokotela uMazibuko asinibingelele indabeni la eSABC. Asibingelele mfowethu sibingelele nakubalaleli. Sibingelele icebisa nakubo bonke ababukeli baka SABC. Dokotela Mazibuko angiqale ngawe uyile umuthi omkhulu lwephukula udondolo belumkhomba ndlela kaZulu kusho ukuthini lokhu esizweni samaZulu? Cebisa nabo bonke ababukeli kusho ukuthi ilanga liphinde lashona ezweni samaZulu ngoba insika yobukhosi bukaZulu iwile. Okundunankulu wesizwe sonke samaZulu njengoba sazi ukuthi undunankulu ohole isizwe samaZulu iminyaka eminingi engaphezulu kwanga50 kusukela esilweni
usilubheka uZulu kuya esilweni uzwelithini kuze kufike esilweni esikhona esihlalweni njengamanje isilumo isiZulu kazwelithini. Ngakho-ke njengamanje insika yobukhosi iwile, kodwa-ke sithi umndeni wonke wakoShenge, isizwe sonke samaZulu siholwa isilo noZulu wonke neNingizimu Afrika yonke ayiduduzeke nangalesi sikhathi. Baba Dlakadla, sicela usichazele ngeqhaza lomntwana okwaphinda ngene kwezokubuswa kwezwe. Yasunguleka kanjani i-IFP nanokuthi kwakuyini inhloso yayo? Cebisa, ngicabanga ukuthi umbuzo obuza umfethu ubaluleke kakhulu, ikakhulukazi kulabo abavama ukuthi bakhulume nge-ANC ne-IFP bengenalo ulwazi lokuthi lamaqembu akheka kanjani. Njengoba ubuza-ke udaba oluthinta i-IFP noma ngithi inkatha yenkululeko yesizwe yakhiwa ngonyaka ka-1975 yakhiwa uyena umntwana okwaphinda ngene. Abantu-ke bananenkolelo embi eyokuthi inkatha ngeyamaZulu, ANC ngeyamaXhosa, engazi ukuthi bayithathaphi. Ngeke ngayithola sengivula isikole ngifundisa abantu ukuthi inkosi uLangalibale Dube yakhethwa ingekho kwakubakho kwinkomfa eyayibanjwe eBloemfontein. Ngabakhumbuza futhi ukuthi uPixley kaIsaka Seme waba insika ye-ANC. Ngabakhumbuza ukuthi ngesikhathi se-Defiance campaign eqala ngo-1952 kulandela ukuthi ilona uhulumeni oncindezelo unqume ukuthi apartheid izoba umthetho kahulumeni ngo-1948. Ngathi kwalandwa inkosi uAlbert Luthuli ukuthi izothatha i-ANC ukuze ikwazi ukuthi ibhekane nesimo sangaleso sikhathi. Ngabe sengikusho-ke ukuthi uma ngabe ubheka kwakhiwa kweqembu inkatha yenkululeko yesizwe ngo-1975 kwaba nezivumelwano phakathi kamntwana okwaphinda ngene kanye nobuholi be-ANC obabufaka phakathi abaholi abafana no-Oliver Tambo. Okusho ukuthi-ke ngenye indlela inkatha yenkululeko yesizwe ngesikhathi yakhiwa ngo-1975 inhloso ngangi kwakuwukuthi ivale igebe lalivulekile ngenxa yokuthi i-ANC yayisivale umlomo. Kangako ukuthi kunabaholi abakhona njengamanje ababa ingxenye yenkatha yenkululeko yesizwe kodwa bengamalungu e-ANC. Kodwa-ke akusakhulunywa konke lokho ngoba kuba sengathi uma ukhuluma lokho ukhuluma amampunge. Kodwa iqiniso lilonke Cebisa singasho sithi ukwakhiwa kwenkatha yenkululeko yesizwe lena manje okuyi-IFP ngoba phela kuba yi-IFP kuze kwaqala ngesikhathi sekulungisela ukhetho lango-1994 isizoba iqembu lezombusazwe. Kodwa kwakuthiwa kuvuswa into eyayiqalwe inkosi uDinizulu okwakuthiwa inkatha kaZulu. Okusho ukuthi ngendlela inhloso kwakuthiwa izogcina amasiko kaZulu kwenzela ukuthi uhulumeni oncindezelo angashesha avula amehlo athi naku sekwakhiwe elinye iqembu kanti kade zivala umlomo i-ANC kanye ne-PAC. Ngathi nje kafuphi Cebisa ngizocela ukuyibamba lapho. Siza kuwe Dr. Mazibuko, siyabona izotshalwa ngoLwesihlanu. Umntwana wakwaphinda ngene. Sicela uchazele umbukele ekhaya ngabe uzotshaliswa okwengonyama. Ithini imigudu yokutshala kwakhe? Cebisa nabo bonke ababukele emakhaya. Mhlawumbe okokuqala nje kumele sikubeke kucace ukuthi umuntu ondunankulu wesizwe kusuke kukhulunywa ngesandla sokudla ekuholweni kombuso sesilo leso sesihlalweni. Ngakho-ke usesigabeni esiphakeme kakhulu ngokobuholi besizwe. Nakuba-ke engeke atshalwe njengoba kwakade kutshalwa isilo samabandla. Kepha okunye kufanele sikhumbule ukuthi ngaphandle kokuthi undunankulu wesizwe samaZulu ubuye abe inkosi yakaButhelezi njengoba sazi ukuthi usebe inkosi yakaButhelezi iminyaka ethi ayibe se-70. Ngakho-ke kumele sikukhumbule siqonde lokho ukuthi kuzolandelwa inqubo yokutshalwa kwenkosi njengoba namakhosi enenqubo ethile atshalwa ngayo. Sibe singakulibele ukuthi-ke ngasohlangothini lwendlunkulu nobukhosi bonke ungundunankulu wesizwe. Kudala-ke sagcina ukuthi sibe nondunankulu njengoba esehlale isikhathi esingaphezu kweminyaka engama-50. Ngakho-ke sizothola ukuthi inqubo ezoqhutshwa izobe ikanjani ngoba siyazi futhi ukuthi
ube ilungu leParliament isikhathi eside kuhulumeni kazwelonke, kanti futhi siyazi ukuthi nasebandleni lakhe lasesheshi ube umholi oqavile ngisho nakhona enkonzweni. Ngakho ke kuzobe kutshalwa okundlela ngcube esizobe sikubona ngoLwesihlanu uma esetshala. Sibonga kakhulu Dr. Mazibuko nawo baba uDlakahla. Mbukeli labe uDr. uGugu Mazibuko incitha buchopho kanye noSomlando kanye noSolwazi ubheka umngomo uZulu uDlakahla. Besixoxa ngembabazane emahaqa icaba liqandulwe ngesando kwangwana laze laqhephuka kungaze kuyofa indoda endala uMathanzima. Unkobeza amaswazi imehlulile uChief umzimba uTembe ukuyihlafuna uthi uyayicaphuna zamshisa wayithwala ngeqomo wayiletha kithondini wathi asidle shenge nanka amancoko ngwathathe kwela kwangwane. Mbukeli sathi qwa itolo kade ngobe sibuya sizokuphathela udaba oluthi inkantolo yemantshi eBloemfontein ezokwethula isinqumo kusasa esicelweni sebheli sika Dr. uNandipha Magodumana. Shame. Soalisa. Shame. Soalisa. Sikubingelele sikwamukele uma basanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi uNdunankulu wesizwe samaZulu nobephinda abe umsunguli weIFP inkosi uMangosuthu Buthelezi uzotshala ngoLwesihlanu ngemva kokudlula kwakhe emhlabeni eseneminyaka engama-95 edla anhlamvana. Mbukele sikubuza ukuthi yini wena ozoyikhumbula kakhulu ngomntwana okwaphinda ngene waphendula kanje. Ngizomkhumbula ngokuthi ube umuntu oneqiniso ukwazile ukuthi ayibumbe iKZN awubumbe uZulu awuhlanganise. Mawuthi uyakhumbula nje eSouth Africa ekhululekweni kwayo wayekhona ukule generation yabo Mandela abantu abalela inkululeko eSouth Africa. Emsakazi yabona uNdunankulu kaZulu Natal ubengacicizi ushengo wayesho impela ethi umuntu ozelo wesifazane uphila iminyaka eyama-60 lokunye sekuyimbansela ngaze ume u17 so sithi nje alale ngokuthula ushenge. Mina umntwana waphinda ngene emkhumbula nje ngokumela iqiniso nanokusebenzela kuZulu nje nanokusebenzela isizwe konke. Ziningi amafema wakhanda indawo zama-institution okufundela ayekuningi kakhulu nanokuthi-ke nje ube indoda enamahlaya emuzothi yeni ekhehle ubuthelezi salikhumbula mangenkatha bebulala abantu bakuthi bezenzela ilungu oguquka mfa ungathi uyayeka leyo yenza uxolelaniso nabantu bakuthi. Somkhumbula ushenge msakazi ukubamba iqhaza ekuhlanganiseni isizwe samaZulu. Ubone iqhaza elikhulu umntana waphinda ngene kuloko. Ngithi nje shenge lapho khona umsebenzi wenzile. Mbukeli lembono ngeyababukeli ngakho kweyi-SABC kanye nalolu phiko lwayo lwezindaba zesiZulu angeke baphendula ngokukhononda okungase kuqubuke ngayo lembili. Kusenjalo induna zasemahostela sekuruleni eGoli ibambe imbizo namhlanje ibhunga ngamalungiselelo okutshalwa komntwana wakwaphinda ngene usungulo lozibonubunu. Izinduna zasemahostela asekuruleni eGoli zisengathe imbizo namhlanje zidingida ngezinhlelo zokulungiselela ukutshalwa komntwana wakwaphinda ngene. Sibhlungu kakhulu ngoba sikhona sizinduna sasekuruleni sihlangene sihlela zona izinhlelo zokuthi kufanele sambe kanjani senze kanjani ukungcwaba umntwana. Njengoba izintombi beziphume ngobuningi bazo ziya emkhosini womhlanga izolo, izinduna zinesicelo sokuthi umkhosi womhlanga usingathwe naseGoli. Sasicele sizinduna zaseGoli ukuthi sicela sibe nomkhosi womhlanga ngapha. Kade inhloso yemeeting yanamhlanje kade kuyileyo ukuthi sizodlulisa enduneni ukuthi abakhulu abasiphethe bakumukelile ukuthi umkhosi womhlanga uzoza ngapha kwelaseGoli nge-30 September. Kwazise umntwana wakwaphinda ngene udlale iqhaza elimqoka nasemahostela, izinduna zithi akekho yongena ezicathuleni zakhe. Ngene udlale indima enkulu kithi sisizwe semnyama udlala indima enkulu kithi siyabaholi bomdabu udlala indima enkulu kuyisizwe sonke sase South Africa ongangokuthi imisebenzi yakhe asikabona ukuthi iyosala ilandelwa ubani yokhona ungene ezicathuleni zakhe.
undunankulu kaZulu siyomkhumbula njengomholi njengesigoma esasifundisa inhlonipho sasifundisa ukuthula nokulamula sizinduna nje sikhuliswe ngaphansi kobuholi bakhe. Kulindeleke ukuthi inkantolo yemanje eBloemfontein ikhiphe isinqumo kusasa malungana nesicelo sebheli sikaDokotela uNandipha Magudumana osolwa ngokulekelela uThabo Bester ukuthi eqe ejele nyakenye. Wonke amehlo azobethe nje kusasa njengoba kulindeleke ukuthi kukhishwe isinqumo ngesicelo sebheli sikaDokotela uNandipha Magudumana. Umbuso uyaphikisana nokuthi uMagudumana adedelwe ngebheli njengoba ethi kungezazama ukubaleka futhi ke ubhekene namacala abucayi asesigabeni sesihlanu. uMagudumana ugcina ejwayele iPiza Magethe Kronstadt selokhu aboshwa eTanzania. In the event that she gave a Ungqongqoshe wezogesi uDokotela Hosiyenso Ramokgopa uthi iNingizimu Afrika isithole icele eziningana eziqhamuke emazweni angaphandle zosizo lwemali ukuqinisa ezamandla emezelo sakhe samasonto onke mayelana nohlelo lokubuyisa uzinzo kugesi la eNingizimu Afrika. Wezogesi uthi uhulumeni awuphumule kwenzeni imizamo ezoqinisekisa ukuthi inkinga yogesi kuleli yaxazululeka. Uphinde wachazela bezindaba ngenhlelo zesonto kanye neziphehlimandla zeEskom ezizolungiswa ukuze zikwazi ukuqhubeka nokukhiqiza ugesi. That we came out of, we ramped up this maintenance and then the unit tripped, and the only instrument we had the lever was to intensify load shedding. Those units have come back, the ones that had tripped. The others, they still remain on planned maintenance. They are scheduled to come back. Uthi uhulumeni uyaqhubeka nokuthola izicelo kubatshali imali abaqhamuka ngaphandle kwalelizwe abafuna ukusiza ukubuyisa uzinzo kwezamandla. When I was in Kenya, the climate conference now, we had conversations with multiple players who also raised their hand and indicated that they are ready to finance the grid expansion and the grid strengthening. Kusenjalo abantu abayishagalolunye baboshiwe ekhosile ngesonto ledlule ngecala lokweba amalahle kanye nokwenza inkohlakalo. Ungqongqoshe uthi uzohambela lesi siphehlimandla kusasa ukuthola umbiko ngalokho. Mbukeli usale kahle. Engenasilungulela lingabanesilungulela lifuze ekhalonina unhlanga sabantu amabele ezabafishane zimbangale silungulela ngisowenzani impuzi kamlampu iyaphuma esandleni zabakaZulu bethi bayibamba yaphunywa dlobluka bude wesengo yethukela ingwe nyamuhla abasuthu banqunquluze lapha sasikwa sabasuthu